Ngilele mbukeli ngiphinde ngokwamukela kwesimanje sikulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi ke inyanga edumile ke lapha ke uzikode ugadle waziwela noma ke ugadle waphindelela ke kuzona ke inyanga ezithanda ke ukuzibeka phambili ke njalo ke ezizenza ke ama celebrity uthi ngempela ke ezinye ke inyanga ziyathanda ke ukuzenza ke osaziwayo ke ama celebrity zihambe phambili kanti ke zikhohle ukuthi ke zizinyanga futhi ke ayikho ke inyanga edume ke ukudlula yena lapha ke uzikode ke ezisholo yena ke mathupha lokho ke ukusho ke kule video ke engizothi ke ngushiye nayo ke ubeke esemenshina ke enye inyanga edumile ngempela ke umzimba okhalimali ngempela ke lapha ke umfuku kaDlamini ke wathi naye ke uke wazenza lapha ke lona ke i-celebrity ke ngunike yona ke le video yakhe ke uzikode ke egadla ephindelela kuzo ke izinyanga mbukeli ke ngiyabonga. Lezi inyanga ave ithanda ukuzenza ama celebrity lezi inyanga zamanje nina nina vala umlomo wakho dude niyathanda ukuzenza ama celebrity. Mina ngayedwa celebrate la eminyangeni, mina ngayedwa celebrate nokunye wathi kuyazama ukuthi kuyacula umzimba ukhalimali ucula igospel yeba wabona bengihleka abantu wathi akuzezi sikathi nomhleka wathi akuzezi wathi akuzayi la wena wakho uhambe yomasha lapha ngizwe umculo ngithatha lezi inyanga ezimashisa lapha lokho sikodwa naye akwazama ngoze buphi ngathi waphelela lapha naye izolofana yabona umzimba ukhalimana ngendlela strong ngakhona obheka ingcebelo enjani ngizizwe ishisa ngazizwa sibeyila ngathi nje madoda kanti umzimba ukhalimana benza into serious kanje umuntu enganimuka nimasha lapha umzimba ukhalimana kalete nenza serious kanje serious into niyenza lapha umzimba ukhalimali yo into serious kanje niyenza kanjani nikhopha kanjani umzimba ukhalimali ngale yanto le yile nto yokumasha abantu bakithi ngeke le yanto le